Ayikhale bafana bakithi. Hey kuphumile lokho kungizwe ejele. Lethi shiphi akusadeleli kuqale phansi maye babo akuwadelelanga amawela kaqwa bahamba notira. Hey kukhwele kwadilika lesi shiphi lesi. Akweyisi kuthi mabi. Hayi wazwe isumuntu. Umuntu ephuma ejele. Kodwa nakhona nguzwile lesi shiphi ukuthi sikwaboshwa noMandela khona. Boshwa noMandela lesi shiphi lesi. Ngo1 week uzuboshwe noMandela lesi shiphi. We mame kodwa kufanike khona sekuyalaleleka ke manje makukhuluma sekukhuluma kudedeleka uqaqekile manje. Akufana lesa sikhathi kwakhuluma kusakaza okhosini kungingiza lapho ungangingize emsakazweni omkhulu kangaka uyabona sekuqhinyekileka kusazi kuzothile lesishiphi lesi woshibilika njengotshata wena wawungayihlulelwa yimina nje yabona wena wawungayihlulelwa yimina nje wena hlulo ukushibilika wena uhlule uBK hey yashibilika lentwana kufishane nje angikwazi ukuthakatha la kuthakatha khona kodwa ngeke kube fishane mahala kodwa yashibilika phambi kombhobho nawe kabe yami ilento yakho le wethi shiphi indini yabona kube okunikwa mina umbhobho nje ngiphethe usigiya ngengoma wo ngiyakutshela right lolu Ukhozi FM kusona sonke indawo la kufunye khona umsakazo wahamba phambili onqa phambili Ukhozi FM sikubelele sikwamukele mangabe usanda kuvula umsakazo wakho sithi nqa Nkosi nqa Black Messiah suka madoda ahamba kanti uhamba nensizwa ungizwe isishiphi sakwamchunu nqa Nkosi right ka manje aboneka manje ngithatha ishoba lekonkoni ngigibela kwela kithi entabeni zezwe la khona lapha phekwentaba inyamazana bese ngilithatha ngilikhombe phansi emabhedweni ngithola uzanefo mfoko ngithi awusikwaleni madoda uzoza ukuthi uzothini sihamba kanje siyaflaza sandiza Ukhozi FM nqa Nkosi.